Sanibonani. Ngeke. Sicela kubantu abaqasha Bafowethu. Kakhulukazi amaphoyisa omgaqo. siyacela bafowethu. Siyacela. Ningenza ubugebengu abantu baze babona. Uyazi ukuthi kunomuntu la kade ebhale ku-Facebook ebonga usihlalo weqembu elithize ukuthi angazi noma ingane yakhe ingene emsebenzini nginaso le screenshot. Waphinde wabotha umgaqo elisile waphinde washintsha wayobhala ukuthi hayi ubonga ukuthi angazi ezitimeleni. Siyazi nathi. Siyabona kwenzeka kumasipala naqasha amaphoyisa la omgaqo. Ayingeke bafethu itiya Lingenziwa kuze kubonakala. Uyazi ukuthi kunenkinga la ugijima abanye abantu uqashwa abanye. Kunabantu abangazi bagijima. Uyabona le ndawo egijima lapha inde kakhulu. Khona abaphethe inkunzi malanga ziziso ubona ukuthi amashalofa u4. Azange bagijima. Kunenqaba nje ngilenge ezugijima u3 kilometers. Ngiyaza washaya ama push up lo muntu. Uyambona umuntu ungaze washaya ama push up vele. Angazi ukuthi Singenza kanjani ukuthi mhlambe bake basikhombise kwivideo mhlambe kube khona ivideo ke nisikhombise kule ibhuka lezi ezigcwele lapha zabantu. Uyabona nje lento idlala ngeingane bafowethu. Yekeni lento lena. Mawukuthi nina ishoni vele ukuthi nifuna ukuqasha ngokweqembu ngokwamaqembeni. Uvele kwenzeke njalo mekwenziwa njalo. Angisho ukuthi niqashe ngokwamaqembu kodwa mekuthi kunjalo ishoni kube nje kwaziwa. Lento ibhlungu kunabantu abasuka la bayobhala kunengane ezisuka la yazi imali ayikho emzini yabantu. Izingane ezisuke ziyobhala ziyogijima lapha ziboleka imali ezizalayo abazali baboleka imali ezizalayo. Izingane azibizwa ziyenze futhi leyanto ziyenzisisa ubo ziyayenza ziyayazi ngoba nje bengenza ivideo nje bakhona bazophawulela abazothi bona hayi bona baya kule yanto bafike benza yonke lawo ama test baphasa futhi kahle. Ngalo sikhathi wena ingane yakho shuthi yokwenza izenza ama test ezinye khona ezihleli ezilindo sihlalo abamaqembu athize nezilinda amakhansela athize ukuthi azohamba nazo. Yabo manje uyabuka ukuthi nje ngeke madoda. Abanye uyabona nje ukuthi ufuna ukuziphathela idanono lokho mekukumise emgaqweni ingane le uyipidanono le ngane uyinike idanono ingane idle idanono namuni stick sweet yabona ikimisile emgaqweni. Abanye yabo le ngane encane ngake ingane le lokhu kuzomisa ba. Uyabona ngeke. Hayi ngeke sicela kanishinje leyo kwenza madoda ngeke ubuqhopholo lobungaka. Hayi. Baningi kunama screenshot engizowaletha kule post. Abantu bebonga amakhansela ukuthi bake emsebenzini. Hayibo madoda. Hayibo. Ngisho ukuthi kusazi abantu basazonivotela. Mebe nenza uhulumeni nenze kanje. Nenze kanje. Nenze kanje. Bo ngeke. Abantu abangasanivotela. Ya, bangasanivotela abantu niyinkinga nina. Kwanenza nje. Hoy. Nenze nje kanti.